Hola bafethu, mshone grand ayisazani mani kudala yagcinana. Bafethu ngithi angizonikhumbuza ukuthi uNkulunkulu usasekhona. Lo wayekhona endulo namanje usasekhona. Futhi usazoba khona. So kuyo yonke inkinga obhekene nayo ungalingi uzokungabaza ukuthi akekho. Ungasabi ukumbiza ungasabi ukumnxusa ukuthi ebephathe impilo yakho so lo nkulunkulu lona-ke unkulunkulu omuhle because akusiyo unkulunkulu odinga imali akusiyo unkulunkulu odinga ukuthi kwamele uze umhlabele or umenzele noma yini ukuze akuphendule or akusize unkulunkulu onothando unkulunkulu onokuphila unkulunkulu onokuthula so ukubiza nje igama lakhe nje uqeda yonke inkinga obhekene nayo engikholwayo ukuthi nawe usengambiza usengakusebenzela if ekwazi ukusebenzela mina ngiyisoni how about wena so ungamkhohlwa emzimeni okubona jabuleni okubona please always remember ukuthi uNkulunkulu uhlezi uNkulunkulu futhi umkhulu kunayo yonke into ephilayo phansi komhlaba phezu komhlaba nakuphi kuphi namazulu ayamkhothamela ngiyabonga.